Nginibingelele, welcome back to Mzansi TV, TV yasemzansi bakwethu. Ngenza ukuthi lana ke nginiphathele ke udaba oluthinta kakhulukazi ke umlingisi ke wodumo laphana ke la kwi Red Ink ne Applause laphana ogama lakhe ke uNivana uNokwe Mseleku ke osenekele ke ezinkundleni ke ezokuxhumana ngamanye amazwi ke laphana ke ugonyuluka ngesigameko ke athi ke senze ke emsebenzini ke sokuhlukunyezwa laphana ke ngothile ayesebenza naye. Lokhu ke kuza ngemva kwesiqephu ke laphana ke ezisanda ke kukhonjiswa emdlalweni ke wakwi SABC1 iSkim Sam ezishiye ke abaningi bengawuvali ke umlomo ke futhi ke nemibono ke ehlukahlukene ngazo. Embhalweni ke awufake laphana ke ekhasini la kwi X uNivana ke uthe iziqephu ke zeSkim Sam yizona ke ezenze wabona ke kufanele naye ukuthi ke akhulume ngokwamehlela ke uthe walivula ke icala laphana ke mayelungana ke nokwamehlela ke wayisa ke noma ke wayiswa eziteshini ke zamaphoyisa ke ezinhlanu ngenhlanhla ke kuzona zonke lwezwakala ke udaba lwakhe ngaphandle ke kwesisodwa lapho ke engazwakala ngakhona. Uma sihlabela phambili ke nalolu daba nganza kwethu ke uthe ukumphatha kabi kakhulu ke ngalokhu ukuthi ke ayicelile ukuthi ke elulekwe ngokumehlele futhi ke nokuthi ke lowo othintekayo esigamekweni axolise ngokwenzeka ke kugcine kungenzekanga. So lokhu ke lana ke kumlidele ekuthenini ke uNivana aveze ke nakhona inkundleni zokuxhumana njengoba egcine enzile nokuthi ke isihlakalo lesi sithikamezeke kakhulukazi ukuzethemba kwakhe futhi ke senza ke azizwe engaphephile uma ke esemsebenzini nokuthi ke kwamdumaza kakhulu ukuthi abantu ke abengamele ke lolu daba bakhombisa ke ukulikhahlela ke kahle kahle ngezinyawo laphana ke uma sihlabela phambili nganza kwethu la uNivana ke uveze nokuthi isehlakalo lesi sithikameze kakhulukazi ke ukuzethemba kwakhe futhi ke senza ke azizwe ke engaphephile uma esemsebenzini bakhombisa ke nokulifela ngamathi. Uye wanaba laphana ke ngokwamehlela ke uthe yena nozakwabo ke lozakwabo ke noma nozakwabo abamsolayo babenza ke isiqephu laphana ke eseyamane kahle kahle ke nocansi wamchazela ke ngezindawo ke ayengafuni ukuthi ke amthinte kuzona naye engamthinta kuzona. Uthe ke wamchazela ke ngokucacile ukuthi ke angamthinti ke emathangeni. Uthe kwathi ke sebesebenza uzakwabo ke lowo wawephula ke lowo mgomo ayembekele wona wamthinta ke ezindaweni ke okungafanele azithinte. Lokho ke kwenza wazizwa ke edelelekile futhi ke ehlukumezeka kakhulu. So uthe ke okumcika kakhulu ukuthi ke uzakwabo wakhuluma ngendlela ke ebolile ngemuva kwalokho. Uthe wathi ke kuyena abasiqhubeze lesi siqephu ke ababeqopha ngamanye amazwi ke amazwi wayesefuna ke ukuthi ke benze abebekwenza kulesi siqephu ke okwangempela. Ngakho ingane zakwethu ke ngiyocela ukuthi ke uma kukhona ke umbono lana ke mayelana nalolu daba ke ucomment la ku section ngezansi ke abantu ke kuvamisile ukuthi ke emsebenzini kube khona ke ingxenye ke mhlambe noma ngizothi ke iside ke othola ukuthi ke ligcina lihlukumezeka kodwa ngaphandle kokurecognize noma ke kokubona ukuthi ke liyahlukumezeka. Kuye kube kuhle ukuthi izinto ezinjengalezi ziaddresswe ngendlela kuyiyona yona futhi nabantu abasuke bethinteka bekwazi ukuthi bebuyisane njengoba ke udadewethu lo echaza la ukuthi ke kwakufanele ukuthi ke lo mlingisi abakanye naye abasebenza naye njengokholegi wakhe kwakumele ukuthi abuyele kuyena bexoxe naye futhi ke kube ukuthi ke lento bayidlulisa ngendlela efanelekile ingabe ukuthi ke ugcina ke ezishaya isifuba noma ke ezibona ke umuntu ke ongcono lo owesilisa ngoba ke ngempela ke abantu ke kumele bahloniphane ngoba ukube kwakunguye amsho naye wayezodinga ukuthi ke ahlonishwe ngendlela abeke imigomo ngayo. Izinto ke lezi ezivamisile ukwenzeka laphana ke especially kwi entertainment industry ngeke ngisagxila ke ngisho ukuthi ke ngaphansi ke kumculo noma ngaphansi ke kwe television kodwa nje izinto ke ezivamisile ke ukuzwa ngazo futhi ke ngempela ezenzeka ngempela uthola ukuthi abantu sekudlalwa ngabo. Anyways bafowethu ngiyocela ukuthi nibeke umbono wenu la ku comment section, ungakhohlwa futhi ukusubscribe ungakhohlwa ukulike le video. Danko.